ubesho ubezwa ngithi usize ngane yakwethu ungasisholo ubattery of the DJs. Angabi asingaphenduka ibattery. Makulinge nje manje umbona uzoba nenkinga ukuthi battle of the DJs manje usho nje ukuthi battle akekho ozokushaya ungawuzama ukuphoqa lo battle Akashayile bezulu bese ngisesizulu. akashayile lokho akufundisa umiss cause Yebo. yenze nje lo battle wakho nje ubeklishe nje kube nje usho ukuthi wena unqobile kwi battle of the DJs Blome noNjiji nomngadi kufaka umoya njalo ngomgqibelo data ngo 10 kuya ku2 3 2 1 woza baba uDJ Dansane bafowethu ngihleli noNjinji la kufaka umoya benomngadi kafiwa baba Battle of the DJs every Saturday 10 to 2 isho bethu